Yebo baba, ngiyaxolisa baba ukukhuluma imfihle kanjalo. Nami ngiyitholile nje emasontweni adlule. Ngase ngiyasaba ukuyikhuluma usufikile. Kodwa-ke baba, ingane le ekhulelwe uma akuyona ingane yakho. Ingane kamfundisi le, umfundisi la asonta khona uma. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje sivashile umfowethu omncane othi kunemfihlo afisa ukuyidalula kubaba wakhe. Sawubona njani? Yebo ngiyaphila sesinjani. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Yebo sanibona nibukeli. Ushezi Sibongo ngiqhamuka la eMaritzburg ngokuhlala. Uqhamuka eMaritzburg ngokuhlala? Yebo. Okay. Ubekwa yini lesi sihlalo sobukhosi eThekwini? Lana ngize ukuzokhuluma imfihlo la eyenziwa uma kubaba. Ukhuluma imfihlo. So kahle kahle uzoceba umama. Ngizoceba umama kubaba ukuthi umana wenza izinto ezingekho right. Kuyimanje ukhulelwe ingane emfundisi. Uma uyasonta wasuka la ehambe esontweni ethi esontweni kanti bayajola nomfundisi. Wena ukuthola kanjani lokho ukuthi ujola nomfundisi indaba engaka? Mina ngikutholile bebehleba lapha noma mncane. Ngabezwa bekhuluma. Ngathola ukuthi ujola nokushuthi na umfundisi wakhe lo lahleze yakhona. Ngoba igama lamfundisi alipheli njalo nje. Hleze efona umfundisi. Ngiyafona umfundisi. Ubaba kanankinga nalokho ukuthi kena umfundisi uhleze efona? Hayi ubaba uke phela ejela ukuthi akusayi mhlawumbe indlela yesonto kodwa umfundisi akafoni uma ukuthi ubaba ukhona. Oh, akafoni. So ufona kuphela mawukuthi ubaba akekho. Lento ngeke ngayinothisa. Okay, so wena ngoba uthi kena ukhulela ingane yomfundisi awungixoxele ngento wayizwa ngoba uthi wabezwa behleba noma mncane. Lana ngibezwile behleba uma mncane ebuze ukuthi ingane yabani. Mamdala wase yasho uyena uma ukuthi awube imfihlo yethu nawethu. Lana ingane yomfundisi lena siyajola nomfundisi kodwa abantu abaningi abazi, even nobaba la ekhaya akazi. Wena kuphela ongakwazi ukuthi wazi lento ozokwazi le ndaba. Futhi mina ngisemnyango ngithi ngizongena endlini ngezwe ukuthi kanti lengane ekhulelwe uma ingane yomfundisi. Kanti ngeke ngayisola nami lonto ngiyisola ngempela because uma uhlezi nje Kwakwenzani wena uzuyisola ukuthi? Ngiphendela sesi. Kwakwenze njani uzusola? Yabo seswami indlela umana angasenzeli kahle izinto ngayo ekhaya ubaba bengekho. Yabo njalo nje seswami even masicela usiphi imali uveke kutshela ukuthi hayi imali nginikelile ngayo esontweni. Awu. Manje inkinga nami angazi-ke ukuthi le ndaba ukuthi ngizoyithini. Njalo uma uhlezi ethi njena uya esontweni even nangaphansi ney'nsuku uya esontweni. Asisitholi isikhathi nje sokuthi sihlale naye. Akasiniki isikhathi sokuthi sihlale naye. Usuyizwa-ke le ndaba beyihleba. Uwenze njani-ke at that moment? Wangena noma waqhubeka wenza okwenzayo waphuma kubona usuke wambuza yini umama? No, ngangena ngayithulela ngangena ngapha kokudla ngaqeda lapho ngayiphumela. Ngase ngiyasho ukuthi hlezi ukuthi cha no mina kuzomela le ndaba ngidlulisele kubaba. So uma wakho akazi umconfront? Hayi bengakazi. Ubaba yena kuwumuntu onjani? Ubaba umuntu onolaka. Umuntu oright, onomoya ophansi, oyithandayo ingane zakhe nomkakhe kodwa nje akayifuni into ebhedayo. Nibangaka ekhaya? So 3 sibathathu. Yeah. Okay, so le mfihlo engaka mawukuthi kena uyayikhipha utshela ubaba. Angithi ubaba ekhaya wazi ukuthi ingane yakhe le? Yebo, wazi ukuthi ingane yakhe impela. So if uyikhipha le mfihlo engaka ekhaya beyizwa nabo bebabaza bemangala, awubona ukuthi kena uzoqhephula umndeni? Mina sesizami uzongamane uqhephuka umndeni kodwa ngoba lento ingiphatha kabi lento ukuthi ubaba ekhulisa ingane angeyona yakhe. Ngeke usize ukufihla. Kudela ukuthi kube nobulungiswa kule ndaba.
ngoba ayuma impela ayakenzi kahle. Akenzi kahle. Ayakenzi kahle ubaba futhi ngiyazi ngeke ithande lento. Ihlungu lento ayenzayo uma Okay. So ubaba wakho mase simfonelile ucanga uzokukhola? Mhlawumbe angangikhola ngoba vele ubaba uwumuntu esikwazi ukuthi sike sihlale phansi naye sixoxe ngezinto ezamadoda. Engibonise engikhulise. Why uze ka Black Life ngoba ngathi unayo i-relationship nobaba? Why ungahlalanga naye phansi umxoxela ukuthi yena baba ku A no B no C? Ngifisa ukuthi ubaba lento eyithathele phezulu ngoba manje uma ngithi ngihlala nawe mhlawumbe kungenzeka kugcina mhlawumbe kuba ukuthi uyayimbambatha kanjalo iphele kanjalo kanti ngifisa ukuthi acasuke naye abone ukuthi lento le Kudlalwe ngayo. Hayi ngoba futhi kuyimanje njengoba ngikhuluma ebona uma ibona le ndaba le. Ama siblings akho? Hayi ama-siblings ami anginankinga nawo. Ngisho ukuthi ke nawo bona uzobatshela nabo? Nabo kumele ngibatshele. Ayikho indlela. Ay no ngizwa kahle. Hayi babukele emakhaya simthinta ubaba simazisa ngalodaba ukuthi kena unkosikazi wakhe uthwele ingane kaMfundisi. Hello. Sawubona baba unjani? Hello, unjani? Yebo. Niyaphila? Yebo. Uyangizwa? Yebo ngiyakuzwa nje. Okay. Ulungstar lo khuluma waka Black Life TV kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Achieve. Yebo. Singakhuluma nje. Okay. La e-studio ngihleli nomfana wakho omdala othi ke na kunemfihlo afisa ukutshela yona. Hawu. Kwathi nginayo nje uhambile wenza kahle. Ngicela umlalele. Sawubona baba. Ndothana kunja? Ngiyaphila baba utshani wena? Ngiyaphila ndoda. Yebo baba, ngiyaxolisa baba ukufonela baba. Ngizila ka Black Life TV. Uzokhuluma imfihlo yasekhaya. Lana baba. Yebo, kunemfihlo eyenzeke ekhaya. Ngisabile ukukutshela kade ufikile. Awukhuluma ke nje. Yebo baba lana baba ngithi uyazi ukuthi uma ukhulelwe. Awukhulelwe. Yebo baba ngithi wena wazi baba ukuthi ingane ayikhulela ingane yakho. Angithi wazi ukuthi ingane ayikhulelwe yakho. Yebo baba ngiyaxolisa baba ukukhuluma imfihle kanjalo nami ngiyitholile nje emasontweni adlule. Ngase ngiyasaba ukuyikhuluma usufikile. Kodwa ke baba ingane le ekhulelwe uma akuyona ingane yakho. Ingane kaMfundisi leyo umfundisi la sonta khona uma. Baba ngithi ingane akuyona yakho ingane ekhulelwe uma. Ingane ekhulelwe uma ingane yaMfundisi la sonta khona uma. Lokho ngikuthole emasontweni adlule. Bekhuluma nomamncane. Umamncane ebuza ukuthi yakabani ingane. Yabo behleba. Mina ngizongena ngizophaka ukudla ekitchen bekhuluma bobabili. Kanti mina ngizoza ngingangeni eminyango. Waseyasho uma waseyasho ukuthi akube imfihlo yethu. Ingane yaMfundisi la ngisonta khona libe ngijola nomfundisi kodwa ubaba ngithi umfihlele. Yebo baba indaba injalo nje. Baba indaba injalo nje baba. Ngiyacela futhi le ndaba uyithathele phezulu baba. Ungikhole futhi. Uma wakho ehlezi ambifone nje engiyekholwa ngima wakho wazongela kubaluleka ngisikhulu. Unikeza isikhundla ngoba
Okay, ngibona ukuthi yakho. Baba nje Wena uvula njani? baba nje wangichaza ngibabambe bekhuluma nomamncane bexoxa endlini yabo bebobabili ekhishini. Hayi. Yebo baba, futhi nginabo ubufakazi balokho ngoba ngize ngaba-recorder. Hayi ngitshana ubuye lapho bafike uhlale phansi kulo. Yebo baba, uzobuthola ubufakazi futhi balento engiyikhulumayo baba, hhayi ngoba mhlawumbe nginamampunge baba. Nawe uyazi baba, uyangikhulisa, uyangidodisa, angikwazi ukuthi ngingadlala ngawo ngiqambe amanga Abanye namanje ngisengikhulile. njengamanje ngiyakwenza ukubhalela lempilo yami ngikhathalele nawe uzongitshela nendaba. Baba ngiyaxolisa baba, bengingaqondile kodwa baba bekumele lento ngiyikhulume ngoba iyangidla ngaphakathi baba. Uma baba uyahlaza uma sesikhulile sesibadala uyahlaza. Futhi nje Baba umfundisi shela sizona futhi izolo mara sekhaya. Yini bayimbazi. njengoba nje baba uma usuke uhambile usemsebenzini nje, uma usuke ungekho, uma akabi nesikhathi sethu ukuthi ehlale nathi njengey'ngane zakho. Uma uhlezi nje ekhuluma yena ngokuthi uye esontweni njalo nje, even phakathi ney'nsuku ugcina sesingasa-understand-i, angithi thina phela sisonke thina baba. Ngiyana ake uhlale phansi ubuye uhlale phansi sikhulume lento ngizothula nje usilala ngizibhalaphisa umnqobo ngoba lokho kuyojala ukuthi ifike wena umlilo sivutha kakhulu kanti uhlale phansi uzofika ngisho impela. Hayi baba, Lapho ziningi ziyaqala ukuthi mama baba ngiyabonga. umama ngamtshela izathu eziningi zokuthi ngitshela ukuthi angawuvusi kanti angazizana ngezakhe zamba ihleze kushela amadoda nje ukuthi amadoda yona isishizayo ahamba aye ngaphandle kanti umoya uyakwazi ukuthi yena angishiye ngaphakathi ekhaya ube uyena ohamba aye ngaphandle akhiphe yonke imali enginika yona ayishishike lapho sonke. Yebo baba, kunjalo impela baba, nathi siphatha kabi loo nto ngoba imali uyayikhipha kodwa thina sitholi lutho thina. Even udadewethu akamniki imali, kushuthi imali uyisebenzisa nomfundisi baba, imali yakho. Buya ndodana manje umfundisi wakhona ngizobona soqondana wena buya ngisamsile. Yebo baba, ubufakazi bukhona baba, bukhona. Ngiyaxolisa baba kodwa-ke ngizocela baba ukuthi siyilungise le ndaba baba. Ngiyabulala kanqedi mina. Hawu ikhali kababa umuntu. Yebo inkonzo zami nawe ngamiyobona awu. Yebo. Umhloniphi umuntu ngimthanda ngenzela wonke uthando ihleze sidimele ekhaya abantu. Mina nje uyazi ukuthi uyabona happy sami sihambe sishona ukuthi sesana indezi. Hey baba, kuphoxeka nathi baba, kuphoxeka nathi baba, sesikhulile manje siyaphoxeka baba nodadewethu. Hayi ndoda nabuya buya mntana. Yebo baba, hayi ngiyabuya baba, sihlangane ekhaya baba. Yebo baba. Ya, uzizwa unjani-ke ngoba usukwazile ukukhuluma naye? Hayi, ubaba ngiyathemba, ngizizwa ngikhululekile. Ngiyathemba baba ukuthi uzoyilungisa yonke le ndaba le mfihlo le engiyikhulumayo. Ngiyathemba ukuthi uzongithemba ngoba futhi nabo ubufakazi nginabo. I-relationship yakho nomama? Ya, kona ngiyazi ukuthi ayisezoba yinhle kodwa nami ngizobe ngigunyuluka engikuzwile, engikubonile nokungaphakathi kumina. No, qinisile kakhulu lapho. Avele-ke at the end of the day akukho kufihlwe ngeke vele. Yebo, imfihlo idla wena ngaphakathi. Ngiyamuzwa nawe baba uyakhala ukuthi ekhipha kangaka imali. Yebo. And ekugcineni nansatholi lutho. Yebo, asitholi lutho ngempela, even udadewethu usafunda hayi. Akatholi lutho. Akatholi lutho, udonsa kanzima. Uma ngimazi ukuthi imali ngempela uyenzani. Kunzima kakhulu. But asithembe ukuthi nizosithola isixazululo ngoba phela yonke into manje sisobala.
Mhlampe uma ukuthi ufuna ukushada umfundisi mhlampe indlela yakho ukuthi ade ufuna ukushiya ubaba le. Yebo sisa kunjalo sesithembe kuyena ubaba ukuthi uyena ozoyilungisa njengomuntu omdala. Hayi nezela ke babuyela emakhaya ukuthi akukho okufihliwe ngasoze kwavela bethu uyahleba kanti ingane yakhe iyezwa namhlanje ubaba uyalazi iqiniso kodwa sithemba ukuthi bazokwazi bathole isolution ne-way forward. Abafundisi bakithi abayeka amakhosikazi abantu kodwa sikho lapho into engafanele niyeke uBlack Life uBlack 50 we-EasyBet lokho kwakungakuyeki uBlack ulo EasyBet uBlack 50 uQ ngakhohlwa umele uCK so uBlack 50 EasyBet ngiyenzeka ukuthi inhlanhla yakhe ilele la kaEasyBet and wena wazi lokhu uzama ukunye kanti uEasyBet uthi cha faka uBlack 50 uzoyithola lento oyidingayo. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungstar nginithanda kakhulu nibe nosuku oluhle. Is there Black Life TV?